Ngihlekiswe enye ingane la ithi nayo ifuna icabanga ukuyobona ugogo Maweni. Manje into engididayo kuyona ijola nePakistan ukuthi izomisa kanjani. Angiyazi lento ngoba phela amaPakistan awenziwa njalo yabo. Ngiyayicabanga ukuthi izomisa iPakistan elikwazi ukukushintshela ifoni, i-iPhone kube umzimba i-iPhone. Uthole konke lokho kungaphakathi imobicel. Yabo. Uma ingazama iPakistan nje ngeke izisebenze lento yagogo Maweni. Yabo. Ngoba phela amaPakistan awenziwa nje. Inkinga ingakuyona le ngane le. Yabo nje idubane ingaliklina lonke ngesixubu. Ingalishanyela lonke idubane ngesixubu. Awenziwa njalo amaPakistan. Angiyazi ukuthi futhi icabanga ukuzama yini lento ecabanga ukuyizama. Vanika imfundo.